Lezi indaba zehora lesikhombisa sigwethulela zingabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. We will have to wait until he concludes his evidence, which is likely to be on the 22nd of September. Ikomiti lasephalamende lesikhashana eliphenya insolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kuzofanele lilinde kuze kube umfumfu ukuze lizwe ubufakazi bakhe uMkhwanazi njengoba ezoqale avele ekhomishwaneni kaMadlanga. Our police officers have registered a breakthrough with the arrest of a 49-year-old suspect. The suspect was arrested here in Kraaifontein. Umkhuzi wamaphoyisa uJenene Fani Masemula useqinisekisile ukuthi kuboshwe umsolwa oneminyaka engama-49 osolwa ngokuthinteka esigamekweni sokudutshulwa kwabantu ababili eKraaifontein eKapa. The water is never cut off, but in our areas where there's hospitals, clinics, there's schools, old age homes, our water is being cut off. Namhlanje bekunembhikisho eyindaweni eyifana neWestbury kanye neEbony Park eGoli njengoba izakhamuzi zakhona ikhala ngokungahlinzekwa ngamanzi nokuyinto ethathwa njengelungelo lawo wonke umuntu. Ayaqhubeka amalungiselelo omdlalo wamanqamo omqhudelwano iMTN 8 ozoba uphakathi kweOrlando Pirates izotholana phezulu neStellenbosch eMbombela. Mbukelisi kubingelela sikomkele indaba yenza kusihlwa enizethulelo noxolo mamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qwa. Ake sibheke ukuthi namhlanje ingabe sikuphathele ziphi. Uphiko olushushisa ngamacala iNPA luzoqalisa ngesigcawu sophenyo ngokushona kwawesishoshovu ekulwisaneni nobandlululo nomsunguli weBlack Consciousness Movement uSteve Biko. Ubiko washona mhla ziyisishiyagalombili kuMandulo ngo-1977 eneminyaka engama-48 ubudala. Uphenyo ngokudlula kwakhe emhlabeni lwaba ngoLwezi ngo-1977 nokuwuphenyo olwathola ukuthi uBiko walimala ngenkathi exabana namalungu ophiko lwamaphoyisa kuze kube manje akekho sashushisiwe ngokudlula emhlabeni kwakhe. Esitatimendeni se-NPA bathe inhloso yokuvulwa kwabusha kophenyo ngoLwesihlanu ukuveza ubufakazi obuzonika umhlahlandlela ekutheni washona kanjani. Umkhuzi wamaphoyisa uJenene Fani Masemula useqinisekisile ukuthi kuboshwe umsolwa oneminyaka engama-49 osolwa ngokuthinteka esigamekweni sokudutshulwa kwabantu ababili eKraaifontein eKapa. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemula uthi lo msolwa okhalelwe amasongo kaSigonyela uyemaniswa nezigameko zokubulala ezine senzeke kule ndawo. uMasemula uthi kwenzeka lesigameko nje bavele bakhathazekile ngezinga lokubulawa kwabantu okufaka phakathi umbango wamatekisi kanye nokunye. Within a few hours since the killing of 6 people, which include 4 women and 2 men, our police officers have registered a breakthrough with the arrest of a 49-year-old suspect. The suspect was arrested here in Kraaifontein. The firearm that was allegedly used in the commission of the crime was found hidden in a shop of a foreign national in the area. uMasemula uthi isibhamu okukholakala ukuthi besisetshenziswa yilomsolwa sitholakala esitolo sabokufika nokuyilapho nabokufika bathathu bekhalelwa amasongo kaSigonyela. Kusenjalo uthi okunye okuvelayo ukuthi lesitolo sifihla izikhali ezisetshenziswa izigilamkhuba nokuyinto abasazophenya kabanzi ngayo. We did get intelligence as to who the suspect is because people have seen him. We have sufficient evidence that links him to the crime. So we did then hunt for him and we arrested him. And we looked for the firearm we couldn't find, and further intelligence told us that he doesn't keep the firearm in the house, he keep it at some spaza shop somewhere. And we did find the firearm indeed where our intelligence says the firearm is, and that's where the arrest of these foreign nationals comes in. Lesigameko senzeka nje ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Firoz Khashela ubevakashele kusole sifundazwe ukuzobhunga kabanzi ngamaswa angenziwa ukulwisana nobugebengu. Sasengconywana isimo ngemva kwembhikisho eyingxenyeni eyithile eGoli namhlanje. Izakhamuzi zikhala ngenkinga ngokuntuleka kwamanzi isikhathi eside. Besishubile ke isimo eyindaweni eyifana neWestbury kanye neEbony Park eGoli njengoba izakhamuzi zakhona zikhala ngokungahlinzekwa ngamanzi nokuyinto ethathwa njengelungelo lawo wonke umuntu.
Ekuphela amasonto umphakathi waseWestbury namaphethelo obhekene nenkinga yokuntuleka kwamanzi. Kanti namhlanje lo mphakathi ubugane unwabu waze wavala umgwaqo omkhulu ufiwele okuyiwona oxhumanisa iGoli, Soweto kanye neRoodeport ngamatshe nangamathaya avuthayo. Amaphoyisa adubule ngezinhlamvu zenjoloba okuhlakaza lo mphakathi ukubhikisha. Lo mphakathi awuzange uhlehlele emuva njengoba uthi uzokwenza konke okusemandleni kuze kuba izikhalo zawo zizwakala. On the first of the time, Spring Day, the kids in Slovo Park, they were throwing each other with water, playing, while we were in the streets striking and being shot at. While they are there having water, the water is never cut off. But in our areas where there's hospitals, clinics, there's schools, old age homes, our water is being cut off, while others are having water, wire. Kusenjalo izakhamuzi zase-Ebony Park nazo zizwakalise izikhalo zazo ngohlelo lokuhlinzeka kwamanzi ngezikhawu okushiya imindeni eminingi idonsa kanzima ukuhlangabezana nezidingo zansuku zonke. Every single day our school children need to leave school they leave home to go to school, but by 10 o'clock in the morning already the school sends them back home, and the kids are not getting the education that they deserve, number one. Number two, we've got pensioners, 80-year-olds, 85-year-olds that need to wake up around 12 midnight, 1 a.m. to fetch water somewhere so that they can survive during the day. Uhulumeni waseGauteng uthi zizwakele izikhalo zezakhamuzi ezibhekishayo. Yesterday we had an emergency discussions with the Minister of Water, meeting all our mayors as well as the MECs responsible for this function so that we can resolve and attend to this matter. But I want to assure those communities that are on the streets, those that are raising matters, your voice has been heard. Njengoba lo mdonsiswano uqhubeka, izakhamuzi nazo azipheli moya kanti zime ngomlayezo oqinile wokuthi uma engekho amanzi kanjalo nokuthula ngeke kube khona. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngeinsolo ezadalulwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kulindeleke ukuthi lilalele ubufakazi bukaMkhwanazi ngasekupheleni kwephezulu noma ekuqaleni kwezokwethwasa. Lokhu kuza njengoba uMkhwanazi evivela ukwethula ubufakazi esigcawini sejaji uMadlanga naso esizophenya ngeinsolo eyifanayo. Isigcawu sikaMadlanga kulindeleke ukuthi siqale ngoLwesithathu olizayo. Le komiti uqala kanye ngexesha nekomishoni etyunjwe ngumongameli nayo iqala owayo umsebenzi, nto leyo ethetha kuba lamaqonga omabini akhuphisana ngamangqina. Kulindeleke kuba uMkhwanazi agqibe ubungqina bakhe kwikomishoni kaMadlanga ngomhla wama-20 alenyanga phambi kokuba alungiselele ukuvela phambi kwale komiti yasePalamente. We will have to wait until he concludes his evidence, which is likely to be on the 22nd of September. In turn, that is going to mean that we will only be able to engage with him on behalf of this committee, the Honourable Committee, after the 22nd of September. Seka komsebenzi wale komiti kuwakhathazile amanye amalungu ale komiti ngokuba umsebenzi wabo kumele ugqitywe ekupheleni kwale nyanga izayo. We must have, Mkhwanazi first. But if we are going to start after the 22nd, or maybe towards the end of October, or at the end of September, or towards the first week of October, which means we won't be able to finish on the 31st. There will be obviously from the word-go that we have to ask for extension. We know what he's going to come and say. And so while it is ideal to start with him, if it means that we're going to be held up for weeks and months, then I would suggest that we forego that ideal situation and start with someone else. We want Mkhwanazi as number one. If you can't get him through lovey-dovey approach, subpoena him, we are not doing anything outside the terms of reference. And then how can a person who started the allegations be the last one to testify? Isiphakamiso se-EFF kwaye ne-Action SA sokuba kunyanzeliswe ngokomthetho kuba uMkhwanazi akhawuleze avele phambi kwale komiti siye sachithwa. We have taken a decision that the route to subpoena General Mkhwanazi is not desirable, given the reasons that have been advanced by committee members that General Mkhwanazi is not refusing to appear before the committee. Unfortunately, he finds himself
in the situation that he is. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Ukeli okwamanje ke sonje ke qonga sayitolo sizobuya nezinye indaba emva kwekhefu. Sekubingelele siphinde sikwamukele ke mbukeli uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ikomiti laseParlamente lesikhashana eliphenya insolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kuzofanele lilinde kuze kube umfumfu kuze lizwe ubufakazi bakhe uMkhwanazi njengoba ezoqala avele eKhomishaneni kaMadlanga. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomjalo bazo. Ubuholi bamaqembu amathathu iBuild 1 SA, iGood Party kanye neRise Mzansi okunezinkulumo zokuthi kungenzeka bambisane ndawonye okhethweni ngonyaka ozayo lo uhulumeni basekhaya abukaphumela obala ngoqinisekisa indaba zobumbano lwawo. iRise Mzansi siqinisekisile ukuthi akhona amaqembu ezombusazwe ekhulumisana nawo. Kamuva zamaqembu abhaliswe kukhomishana yokhetho iIEC angaphezulu kwamakhulu amane amaqembu ezombusazwe ongenzeka angenele ukhetho. Phakathi kwawo kubalwa namathathu iRise Mzansi, iBosa kanye neGood Party okunezinkulumo zokuthi ngenzeka bangenele ukhetho sebeshicilele izivumelwano sokubambisana. Umholi weRise Mzansi akafunanga ukuphumela obala ngodaba lwezivumelwano esisakhulunyelwa phansi. Guarantee you is that Rise Mzansi has been the most open to talk to various political parties, including Action SA, to bring about a deal. It would just be irresponsible to say at this stage where those sensitive conversations with various parties are. But believe me, it will not be a month, and you will be released from misery, and we will know. Sengathi sizokwanda ke isibalo samaqembu azofuna ukuyokhethweni enezivumelwano zokubambisana njenge-Action SA kanye nenhlangano ezimele egqugquzela ukulethwa kwezidingo zomphakathi iForum for Service Delivery. Nakuba singakacaciswa ke izivumelwano sendlela ezobambisana ngayo kanjalo nohlelo lokusebenzisana phakathi kweMK Party kanye neATM. Uhlelo lwezivumelwano zamaqembu libukeka lizofuza lolo olwenzeka phambi kokhetho lwanyakenye ngesikhathi esungula isixaxa samaqembu ngenhloso yokubambisana nokho esagcina ngokufadabala emva kwemphumela yokhetho. Khandlu Dolobha igoli ulungiselela ukusingatha ingqungquthela enkulu ye-G20 ngolwezi. Imeya yawo lomkhandlu uData Morero uthi yize zikhona ingqinamba kodwa ziqhubeka kahle inhlelo zabo. Johannesburg is not simply a host. Johannesburg is a messenger. Wonke amehla azobethe nje okwela kuleli njengoba lizobe lisingethe i-G20 ngolwezi. Kuzobe kungokokuqala nqa eNingizimu Afrika nezwekazi Afrika ukuba basingathe lengqungquthela nokuyingqungquthela ezosingathelwa eGoli. Hosting is an opportunity, and we believe that hosting this event as Johannesburg is not simply about prestige, it is about possibility. Meya seGoli ikholelwe ekuthenela kuleli likulungele ukusingatha lengqungquthela. 5. South Africa holds the presidency of the G20. And for the first time in our democratic era, our nation will guide the world's premier platform for global economic and political cooperation. Ngidwe engqungqutheleni U20 udaba lwengqalazizinda kanye nenqinamba ekhungethe omasipala. 20 is to discuss and debate those issues that are affecting local government and what solutions do they have. Does the city of Sao Paulo dealt with this matter and they've got certain lessons to share with us? They will do so in that platform. And this platform is critical for us because all the recommendations that come through the communique will then be taken over to the heads of state. I-G20 ihlanganisa amazwe ayishumi ase-Europe nase-Afrika ngenhloso yokuba dinga idudaba lomnotho kanye nezombusazwe. Angaphezulu kwekhulu amalungu omphakathi acikice isiphakamiso sokuphikisana nesicelo seBailey salowo owayengumphathi kumasipala eMzimkhulu uZoliphansi Sikhosana othweswe amacala okubulala lowo owayekhansela kumasipala uSindiso Magaqa.
Lena bekuyingxenye yemqulu yenkantolo ehanjiswe umbuso ngesikhathi kulalelwa isicelo sebhayili. Umphenyi wecala uwarrant officer Jean Sekano uthule ubufakazi wathi umphakathi ufuna uSikhosana agcinwe esitokisini kuze kuphothulwe icala. uSikhosana waboshwa ezinyangeni ezimbili ezedlule emva kokuthi uSibusiso Ncengwa alivumi icala lokubulala waseke ebala noSikhosana kanye nalowo owayimeyo uMasipala Herigwala ongasekho umluleki Ndobe njengongqondongqondo ekubulaweni kaMagaqa. Abanye abasola ababili okuyisibonelo Myeza benombulelo Mpofana bazophinde bavele enkantolo mhla ziyi10 kuMfumfu enkantolo ephakeme eMgungundlovu noSikhosana. Uphiko olushushisa amacala omphakathi luthi liyasemukela isigwebo seminyaka engamashumi 20 esigixabezwe abasolwa abayisikhombisa abadabuka eChina nabathweswe uxhaxha lwamacala afaka phakathi icala lokushushumbisa abantu. Ikhipha isigwebo inkosi yenkantolo ithe laba benza igemegeme ezashaqisa abaningi njengoba bebevalela abantu abavele eMalawi bebasebenzisa ngenkani. The accused are sentenced to 20 years in prison. Bebethetha abanye bengezwakala ukuthi bathini. What does that mean? How do you feel? What happened about it? This no lying me no die this. How are you feeling about what happened today? Indodakazi yomunye walabo sebeyodonsa iminyaka ngenxa yokulahla uxhaxha lwamacala ibithukuthele ithelwa ngamanzi. The owner is right here in this country. You know that? Who is he? Who is he? It's the. I tell you, that big boss. He has a gun-related background in this Chinese community in this country. iNPA iphawulile ngalesinqumo senkantolo. We welcome the sentence as the NPA. We believe it is one that has considered the evidence in its entirety. One that has also taken into consideration the scourge of human trafficking in our country. Umnyango wezokuqasha uthi lokho kuzoba isifundo kulabo abacabanga ukuthi la eNingizimu Afrika kwamaqhanqa. It's a victory. This is groundbreaking. We never expected that we'll go this far, but because today we know that our matters that involve labor, are now going to be taken serious. People are going to know that if you disregard the laws of this republic, we are going straight to jail. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni zeSABC nibika ngiseGoli. Sekuboshwe ababili abeyamaniswa nezinsolo zokubulawa kobe yilungu eliphezulu lobuholi bophiko lwentsha lweANC eLimpopo uNkateko Maluleke odutshulwe ngolwesibili ngaphandle kwaseKlerksdorp eNorthwest. uMaluleke ubeneminyaka engu32 ubudala udutshulwe esendleleni nabanye abantu abayisithupha. Umndeni wakhe ufuna kwenziwe uphenyo olunzulu ngokubulawa kwakhe. Omakhelwane namalungu eANC esigodini saseMalamulele baphuma bedidelana ekhaya kwaMaluleke beduduza umndeni emva komshophi okwedlula emhlabeni kwindodana endala yakwaMaluleke. uNkateko obaziwa kakhulu ngelikaMboma uhlaselwe ehamba namanye amalungu ophiko lwentsha isithupha ngesikhathi kudutshulwa imoto yabo. Abehamba nabo abazange balimala ehlaselweni. We only need the truth because Mboma was in a trip, in a mission of there are youth brigadiers meetings on and all those things. We feel very bad, but we need the truth in this case. Ubuholo phezulu kuzwelonke bophiko lwentsha lweANC bugxeke isenzo sokubulawa kaMaluleke. I want to say this to the family. We know very well that the young man was coming to a program of the ANC Youth League, an historic NGC in the Northern Cape. He was a committed provincial executive committee member of the ANC Youth League in Limpopo. Sekuboshwe onokata babili okunezinsolo zokuthi beyamaniseka nesehlakalo sokudubula. They was with a private security company contracted by Transnet, and that before being involved in an accident, they and their colleagues were chasing a vehicle that was involved in theft of Transnet cables. The two were immediately placed under arrest and the police confiscated their firearms. Abasolwa baboshiwe babekwe icala lokubulala, ukuzama ukubulala kanye lokuzama ukuduna. Ayaqhubeka amalungiselelo omdlalo wamanqamu womqhudelwano iMTN 8 ozobe uphakathi kweOrlando Pirates izotholana phezulu neStellenbosch eMbombela. Kwenziwa amalungiselelo okugcina omdlalo obheke ngabovu phakathi kweOrlando Pirates neStellenbosch ngomgqibelo.
Amathikithi alomdlalo asethengiswe wonke. Kodwa abalandeli basanethuba lokuzuza amathikithi ngomncintiswano weMTN 8. We encourage fans out there that are still looking for tickets, because we still have a few, part one on our side, to come and engage with us and have a chance to win, tickets in the competitions that we'll be running. Inkundla izovulwa ngehora le-11 ekseni, kanti kunxusa abalandeli ukuthi bafike ngesikhathi. Come to Mpumalanga, you are safe, but please behave. Those that are not having tickets, don't come near the stadium, because you won't reach the stadium. Those that are coming with fake tickets, they will be dealt with accordingly. They must be here before 4 o'clock, because all the roads leading to the stadium, exactly 4 o'clock, will be taking control of all the roads, and our boys are going to arrive here 4:30. So we want to request all those that they are coming to the stadium that they must leave their bad manners at home. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesithupha kusihlwa ngomgqibelo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu noThini Ntshiza. Nginibingelele babukile emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhayithime kanje ngizoqaphela nje mbukeli asekhona ke la mathuba emvula lindelekile athana ubanje aqinise kakhulukazi ngempela masibheke khona ke kwisifundazwe iFree State kuyana kanjalo kwisifundazwe iMpumalanga nakhona ke nje eGwele kaMthaniya. Kanti futhi nako sasingaphinde futhi walindeleke nje la mathuba emvula athana ubanje aqinise kakhulukazi mabheke nje khona ke entshonalanga yeKapa kuyana kanjalo eMpumalanga na eKapa nakhona kwisifundazwe eKwaZulu Natal. Kanti ke isixwayiso sethu-ke sakusihle siphuma laphana kwa-South African Weather Service sime kanje uzoqaphela ke nje mbukeli ukhona ke lo hamoya ke uthanda ba nje uqinise kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke eUppington kuyana kanjalo eFree State. Kanti ke sinye isixwayiso sethu-ke sakusasa siphuma laphana kwa-South African Weather Service sime kanje uzoqaphela ke nje mbukeli ukhona ke lo hamoya ke ungadala wona kumlele kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke eFree State kuyana kanjalo eUppington ngaphinde futhi ulindele ke nje lo hamoya nakhona ke ePolokwane kuyana kanjalo eGwele kaMthaniya. Kanti ke amazinga okushisa kaphansi kusihlwa kakhulukazi ngempela sibheke nje laphana eKapa lodumo ngingasho nje ukuthi liyabanda lime nje ku13 libande njalo ke nakhona ke eUppington lime nje ku11 masibheke nje khona ke kuGold Coast Soweto kaNdonga ziyaduma lime nje ku13 kanti masibheke nje khona ke eMelo lisabanda ngo12 kanti ke Musina lime nje ku16 kanti masibheke nje eMnambithi singawulindela nje u10 thanda ukuthi nje pholeke ePietermaritzburg ngo15 liyashisa ke eThekwini namhlanje ebusuku ngo20 thana ukuthi nje shise njalo nakhona ke eGqeberha singawulindela nje u16 kanti ke kusasa lisabande eKapa lodumo singawulindela nje u19 liyashisa ke eUppington singawulindela nje u30 shise njalo ke nakhona ke eGoli ngo26 masibheke nje eMusina liyashisa ngo37 kanti ke eMnambithi shise njalo ke nawo ke nje u33 kuyena kanjalo ke eMgungundlovu singawulindela nje u35 lisashisa ke nakhona ko Richards Bay lime nje ku38 eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi shisa ngo33 masibheke nje khona ke eGqeberha lithanda ukuthi nje lipholeke ngawo ke nje u22 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathele zona kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.